Unipi
ithuba lesimangaleli ukuthi size la khona sicela ukuthi sibonga kakhulu uDr. uProfessor Trisekeng omkhulu okuwumxhumanisi wabaciko kanye nesilo. Ubaba omkhulu uSithethe la siyabonga ithuba sinike lona. Oyisifiso sethu ukuthi sidlale phambi kwesilo phambi kwangangezelakhe. Lokho kuyithuba elihle kakhulu kuthina njengeqembu labafanyana eqhamuka le kwaXimba okuyiqembu elenza indlamu kuyinto engazi ukuthi idelelekile entsheni yesimanje. Ngibonga kakhulu ngiphethe izinsizwa yana nazo sizokhuluma sibeka kancane mayelana leqembu. Ngijabule kakhulu ngiyabayazi. Umsebenzi abanginike wona namhlanje bengasekho amandla ngoba manje bangiphoqa ukuthi ngikhulume leqembu, ngikhulume inkulumo ngiphethe mayeke. Ngizocela ukubonga nje ukuthi lethu sitholile sikwazi ngaba sesifike sifinyelele khona. Okukhulu nje ungananazi ngizocela nje ukubonga umkhulu mina ngiyayibiza umkhulu. Udlala khehla dlala Trisekeng, dlala khehla dlala Trisekeng. Okuyena umkhulu owenze leli thuba eliyingqayizivele esithole namhlanje. Umkhulu okuyena ohambe phambili waze wenza umsebenzi namhlanje kwaba yimpumelelo. Sibonga kakhulu nje. Sinenkinga nje ukuthi sijabule igenge idlalile nje bayede waze badlabisa ngenkomo. Sibonga kakhulu nje, sibonga iqembu. Sikhathwe nje injabulo asazi singakhuluma sithini. Njengoba nje kakhulu manje. Siyabonga kakhulu.